Uyawabona-ke la matsheri ayangisukela so wagoba nje ngesikela awusiblome sonke sigroover sonke ayangishintshela asehamba nalenkithela angibukanisa nolova ayangibikela kanda wazinzo wafuthela ne-TKZ esikhathela umasimbela yampaphathisa ngomlilo njalo nge-weekend namagenge ami hlanga nekwarini sidla imali yami spekeje amantombazane alahle ahambe umjida wamatofu la elfofu wakadirango funa umntwana ontofotofo njengobisnek sohlangane imoto Mr Magic kuhamba yonke into kwamele ngiqale phansi ngiyifundisa ukuthi ngizolinda abangani bami bangathika I had to move back home. I've learned to realize ukuthi there are no friends in music. Njengamanje I'm down and out, but I'm bigger than this. I'm going to come back strong. Sure, I'm down and out, but I'm bigger. Yes. Ithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu because nami ngangazi ukuthi ngiyakwazi ukucula but uZix make it a reality ukuthi ngiyakwazi ukucula. I used to do ama gimmicks nje. Sure. Yabo. But ke makuqala nami ngathuka ukuthi hayibo kwenzakalani because into I remember uma wami first show yami eseNewcastle abashana bami bengibona eposteni bethi gogo nangu malume athi hayi ukwenzani emaposteni kodwa ekhaya ngangakabatshela ukuthi ngiyacula ngahamba ngifunda athi wenzani emaposteni lo thiwa athi hayi kodwa ingane yami le ngiyayibona kodwa ubalo Elvovo Dirang ushaya ikhaya liqhamuka igama Elvovo Dirang Elvovo qhamuka ku LV the rap singer the one from that passed away LV. Yeah, sure. I am LV. So mangifika la DUT they called me Elvovo. Sure. And then sihamba studio noZix uZix uqhamuka sethi Elvovo Dirang ngithi chaza ukuthini uthi nama ngazi chaza ukuthini ngiyazwa nje sekuthi akithi Dirang so ila qhamuka kanjalo. First time njengonwabe qona zamani abantu abanalo iqiniso. Hey Prophet wami babomncibi wathi kwagubhuza ngathi mina abantu angibazi kanjani wathi ungasho njalo wathi abantu bakukhombisile ukuthi bangobani bebezeleni kuwe uma iphela iperformance bengayiboni imoto iV class ehleli kuyehla kodwa mayibuyele stage manje Elvovo uzobona kuzoba times 7 uNkulunkulu umkhombisile ukuthi abantu bevele benje yini ama artist nabantu kade bekujabulela bayithanda idownfall because when you worked with artists into engi experience over these 19 years ukuthi ama artists awukhumbula kwasawo babona into nayo babona ukuthi wena ifanele bona so wena mose wehla bafuna ukugibela baye phezulu ngoba everything that is good gold silver whatever is shining bona bafunela bona and mina ngihlezi it attributes to one thing success mayifika basuke bengekho ready generation yenu oskido otrompiso ubani you were ready for success because you knew what you were doing. There was no plan A, B, C, D, E. You knew this thing had to work. But laba ifika success manje kuwesike manje ifika success umuntu engekho ready abe naleyo hit leyo mesehla khona omunye omlindile okugibela eqolo ufuna ukunyuka ngaya ephezulu. Gajen, I was with you Magic Tour all over. Setha senyuka sezama events. We see the rest in peace umapintsha. Hey, social madoda. La le penzi is social. Armashesha. Amasosha winazo. DJ Bono. Mendoza. Puff and Pass. Ramdesh. Mapaput. Kununkulu kunikeza a second chance Elvovo. Yeah. Where to from here? From here ukuzofundisa laba basaqhamuka. Ofuna ukufunda ngikhona kakhulu. Nofuna ukwazi impilo ukuthi akuhlezi kukuhle kumnandi kujajuliwe. But ungakhohlwa nala uphuma khona. Sure. Ungakhohlwa futhi isikole. Because nami isikole singisizile ukuthi ngayovela University esikoleni. So zonke izinto ezenzakala empilweni
uNkulunkulu usuke neplan ngazo mina kwenzeka izinto eziningi Mr Magic ngibe ku car accident ngula ngathi ngisa recover lapho ngashiya umama ngathi ngisa recover lapho ngashaya istroke so ngathi ngabuza umunye umama ngathi ma ngicela ukubuza yini uNkulunkulu enze kanje kumina wathi bezokwenza kubani ngoba wena ukukhethile ku stronger labo cause ngalimala ku December I remember istroke sangishaya ku December I think I had 15 gigs onke lawo magig bekumela cancel yini uyifundile around your entertainment your genre kunama drugs kunotshwala yini ongayisho kumuntu oculayo inyanga ngizama ngilamba ngihamba ngizula ngifuna amandla okwenza alpha kodwa namhlanje uthulo lalele lindela ukuzwa ukuthi lengoma imnandi yini uzongizisa kanjani sekufiki awuphethe njani awuphethe isitubhu esifuthi umlilo ubhenga kanjani ubhenge ngisisho ukuthi elfofo awusifunde bethi beza sebekubona use stage uthi ngiyakwazi ubungekho smile with them yes but don't forget ungaphinsela kubi ngokubi masebeza kuwe bethi ngangishilo Elvovo ukuthi uzoba right uthi ayisho ngiyabonga my brother God bless you akade benawe Elvovo yebo abakhohle akunjani laba behle nawe esigodini sothunzi lokuva uhlale nabo futhi hey laba bakushile lula izandla umanike ihug but ungabasondeza again ngoba okwake kwenzeka kanye kuyophinde kwesibili okwake kwenzeka kungaphinde kuphinde kwenzeka Morning Linda Sibiya, morning Mr Magic. Yabona le ndoda onayo lapho e-studio Elvovo Tirango. Into engiyithanda ngaye ukuthi u strong and into engiyithanda ngayo ukuthi uyanotice ukuthi abangani kahle into engekho ikakhulukazi uma usemzimeni nansi kuyinto engifuna ukuthi ayazi ukuthi lempilo uNkulunkulu asuke kunike yona usuke ekuthembile nezinkinga nezingqinamba asuke kunika zona usuke ekuthembile ukuthi uzoba nawo amandla ukuthi unqobe ngoba akathembi wena as a person but uzithembe yena ngempilo yakho uthi uyazazi ukuthi yena uzokwazi ukuthi abe namandla okudlulisa lesi simo obhekene naso into engizoyisho nje kuwe Tirango mntaka baba ukuthi don't bury that dream lona undukenhle Mr Say Buthelezi Awusawubona Mr Sibiya ngicela ubingelela nalapho ubhuti omdala uElvovo Tirango ukhuluma noSosha Msabala la emalangeni entabeni hayi nami ngimbonile uNkulunkulu kumina sizenzile izinto engenzela konke nami bese ngibukelwa phansi yonke impilo yami kube ngathi iyaphela kodwa uNkulunkulu namhlanje unami ngiyabonga Sunday devotion asibingelele Mr Magic ekseni lapho noGatsheni siyabonga nje usilethela lensizwa ekufikeni kwayo lensizwa iningi igenge eyaqhamuka legenge ayinomzimba sasiyibiza ngoElvovo namanje basekhona nje legenge ayithe xaxa ngomzimba sasiphula nayo lokho sayiqamba lapho ukuqhamuka kwalensizwa besiyilandela kakhulu siyafisa futhi ukuthi impela ibuyele impela egemini siyabonga kakhulu ngino testimony yayo lensizwa iyezwakala babo Sibiya ngiyabonga mina uNkosinathi Sithole lapha kwaNongoma isigodini sawaMandlakazi dango Elvovo bakuthanda abantu ngifikelwa inyembezi Mr Magic because ngiyazi la ngiphuma khona yabazi umzimba ngiphuma kubona nami ngathi ngibuye kanjani kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngila ngikhona nokuba naye ubabutheli ngila ngikhona namhlanje nginesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami sure because ngiphilile impilo emnandi impilo enhle ngaba nako konke kuhamba konke abantu baqala baqhela eduze wami kodwa ke uNkulunkulu wathi hayi mfana wami akukapheli ngawe
uzobuya futhi kodwa uzobuya usukhaliphile manje usuwazi ukuthi ukuphi okuright ukuphi okwrong ibapha aba right ibapha aba wrong ungazondi umuntu ungafisela umunye umuntu into embi but uqaphe njengonwabe eqona zamani abantu abanalo iqiniso hey prophet wami babomncibi wathi kwagubhuza ngathi mina abantu angibazi kanjani wathi ungasho njalo Elvovo mtshela njalo it's not over elakhe it's not over kodwa uzobuya times 1000 uzoba umuntu esayixoxa sathi iphupho lomuntu alifi uma umnikazi walesa come on buya wazi ay basingatshela wonke umuntu uzoshibela ngokho pasina uzomfaka emoyeni ba no iphupho ivision yomuntu ayifi umnikazi wayo ivision ingakaphili anohleka niqede anomhleka umuntu mesefile waphela ke yes as long as umuntu esaphila ivision yakhe isawumaphi imlindile ibuka yena amacula azowacula avelawo mapha amlinde come on uzo isikhupha zostetela kodwa ke ezimnandi eyiphelezwe lezi ebhlungu lezi wonke umuntu olalele impilo isizini naloko umhambela kahle isondo liyarawunda hayi oh yes mina ngisho lokho manje akimthusi ngiyamtshela round limi ladlule mina kwaba wesi mina yabo kwaba wesi ya unenhlanhla siyakubongela and usuyindoda une experience ungakhohlwa yini experience na experience akuyona into odlule kuyona kodwa into oyifundile into enodlule kuyona awuyiphinde kunabantu abane experience kodwa bazidomo ibabane experience babanye bafundile abantu baphethe iBhayibheli idomo sindwa iBhayibheli ka left sindwa imfundo ka right une experience but akulungi why yini experience akuyona into odlule kuyona kodwa experience into oyifundile into enodlula kuyo okay 2 bese ngiqeda ngizobingelela le ndoda bese ngiqeda wonke ama artists alalela ubhuti omdala uElvovo kuyaye kuthiwe ihlakaniphi sifunda ngamaphutha eziwula mhla uzonda enaked waye isiphukuphuku wena ohlakaniphile ungangadlula kuleso siwombe ngoba wafunda uhlebanga kuphela uElvovo ngiyakuzwa ngiyakuzwa lethi uElvovo ihlakaniphi zingangashayeka njengaye ngoba zifunde ngaye uzovuma la ukuthi khona la ngibe isiphukuphuku khona kodwa into esize le ndoda ngiyamazi into edala uthavuka i1 akaphakeme alawenzi bengeke never akaphakeme umuntu uphaqalo umuntu uma ngithi umuntu uphaqa into emsize kakhulu mina ekhaya uMandla melele mfethu ubewe empedeni sikho umfundisi sikhule oyibo uMandla usukuthi kwasiza uma igogo aphinda ngoMandlawa ya nawe ke njalo kuzokungakusakho yathina uba yathina uba ngizosho lo mfethu bese ngihlala phansi ngalo ngisindo ekhanda wathi uba Mandla lala phansi ngaphinda ngawo Stella wonke umuntu unezimoto nga7 iba phansi yes akukhule isiphiwo sakho hayi wena
umuntu owakhipha ilidi ungangawo ngeheight Sure. akathangi lakha Sure. wabamkhulu naye uElvovo ngizombongela lo ukuthi ekubeni uyena esemandleni ube umuntu uphaqa. That is why abantu bekhala kanye naye abahleki une following bamthanda abantu eSouth Africa uyathandwa hayi kancane Sure. yini emsizile ubuntu wayethi noma etop but ayilinganele nje nathi sonke si encourage abantu bonke funda ngoba impilo season namhlanje upresident kusasa udown namhlanje uyimayor kusasa udown namhlanje uyimillionaire kusasa uyisentende inyanga wonke funda Ngizokubona ngo9. Amen. Funda. Angicedile Okay, bye. 9:15. 9:15. The word of God and prayer. Pastor Stemi Sozon. Hayi masikhulumela. Ngiyangiyeka. Nahlala khona eRestaurant sibe sindawonye wini lama hotel. Kuze kwathiwa, hayi, umsitho. Elbobo. Elokugcina. Yeah. To the listeners of Igagazi FM and also your followers. Abati, we love you so much. Ungathini one. What do you want from them? I know you need prayer, but ubona uthini. Yeah, ngiyabonga nje for your support through messages, through ukufika abanye bezongibona, fans, people abebesekudeni kakhulu kunami bezekhaya bezongibona, befuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Ngiyabonga kakhulu ngathi bengakwenza nakabanye. Engakusho nje komuntu okhona oyibona ngathi usenkingeni njengamanje. It's not over until God says it's over. I love you, Mr. Magic nanti ngiphilise kakhulu le. Thank you so much, my brother. Bonga mina. Thank you so much. As well, you used to send me messages now when I'm not on radio. Thank you so much. Abandabaz, you will send me messages and you will tell me and say, "But one day you will go back on radio." And today I'm back. But I think before you go, let's pray. Father, in Jesus.